awutshela abantu wathi ngaleya awube nguphumbu ingoma yendlamlenza imfuna umsakazo oyisinoko uma yendlamlenza nje ifuna umsakazo ophilayo hayi umsakazo ozothi mlaleli ke ngikufakela ingoma kaKhuzane ethi khona sengingangawo hayi funa umsakazo ongqashaya awusuka madoda ngiyehla ngibheke enkandla mandaba ngiyokulandela ukuzimalanga lapho kuvana ufokafoka sawusuka madoda umjabulisa omandile namasulumane sikumisa likwazi nobhoko kubhophe emashabalayo sikhathi lentoza nendoda ubuye esandleni hayi uyakufika namhlanje mfana wami uyakutshela ukuthi unembeza wakho mfana wami. Umtshali ongenamonto abanye abantu lapha ku-TikTok ababe nesasa selikhulu ekuthenini bevelele nge-content yabo ade benze i-content ngawo wonke umuntu kodwa ziningi iy'ngoma azenzile ey'ngaKhuzani. Umuntu uma enza i-content ngento ethize people they assume that related kuleyo nto leyo or uthanda leyo nto leyo or umnikazi wayo oyenzayo because usuke waziwe ngayo. Naye umtshalo ongenamonto umanyano lazo lonke waduma kakhulu e-content kaKhuzani. I do believe that nami njengoba ngenza i-content kanje liningi igama kaKhuzani lapha lingena khona and abantu bazi lokho abakwaziyo ukuthi hayi lensizwa ubikhuluma kakhulu kanje umthunzi kaKhuzani okusho ukuthi naye ngandlela thize khona ekuthandayo nekubona kaKhuzani right. So lensizwa kuyabhala amanye ama-post ngamalanga adlulile ngendlela ewabhale ngayo. Abantu kumele be-understand lokho empilweni, kumele bekwazi lokho futhi bangadidiseki. Into osuyisebenzisile wayenza isikhathi eside kodwa wabona ukuthi awukhona ukufinyelela lapho ufuna ukwenza ukuya khona, uyaye uthole indlela ukuthi wenze leyo nto leyo, awuqhubeki nayo leyo nto lesikhathi eside. Ngake ngenza i-post lapha ngoSikhinkile ukuthi i-account yakhe yalimala yavalwa ngandlela thize, wagcina sebuya nenye i-account wathi masebuya wathi akasayena umlandeli womuntu. Sonke siyazi ukuthi weduka kakhulu ingoma kaKhuzani, akekho obezomazi ukuthi ukhambisa njengani ukuba engaduma ingoma kaKhuzani. Uwezenzela i-content yakhe eseceleni akekho ezokunaka nalokho ngoba yenza i-content ngoKhuzani waze wathiwa angazi impokolo idlombile kanjani memdelela right. Naye wabuye esewumuntu ethi neutral, ayikho into ethi neutral yona, wayenzela yena nje peace of mind ukuthi ngalokho elandeleleka kodwa ke uqeshe kakhulu ngale emdletsheni. Bamvikelana basemdletsheni ukuthi hayi akafevi umuntu uSikhinkile ukuthi uthanda wonke umuntu, asikho-ke lapho. Naye i-post lapha ayibhalile Slow Mtshali lento yonakala mhla abalandi beqala ukubhora lezi ngoma zezindaba mntalapho kwaba imhla beyincishe amanzi imamba yoma nkwe. Waqhubeka-ke nombhalo wakhe waphinde weza nenye i-post ethi akunqeni njalo ukuthuke mina sisithombe ngathi imina wathungela eqhawe ngoba nginebhadi bo isithombe sinoKhuzani-ke lesi. Waphinde wabuya ngenye i-post umfowabo Mtshali hleka kuphela laphana. Hawu naphupha bafana bakithi yini laba esanaka nomtshalo ongenamuntu kanje owayeyini nje umtshali kini naniqhuqula isikhundla esingaka wayethi babugodose uhlangana sebebuya vele nizonakani ngoba ninengoma eno 2 years eyashaya imiliyoni within 2 days kodwa nanamhlanje awuhlangana 5 million kuyona. Yini laqala ukucula lentombazane le eninomona nayo elinda eqhawuleni kuphela ukuthi iye studio awuyisona bandla kuleli ya talent elikhoviwe bandla namhlanje nimsaba ka umculo ocula lentombazane uyazi uSminofu ngolwesine nentombazane. Sike sayibona-ke le game kanje idlala-ke phambilini omyenza bayidlale kakhulu lo sowadlula emhlabeni uDubula naye wayidlala kakhulu kube wosiqiniseko
abanye angisenayo isho ukuthi obani. Mina ngiyazi 100% ukuthi bonke labo bantu labo bakhuluma kanje uma sebereceive inkece. Bakhuluma kanje uma sekukhona okungamasente osekuripothile ebank. Abantu kumele bekwazi lokho, bengakukhohlwa futhi bebe aware. Anyone can be bought. If i-price right, umuntu engakudayisa on the spot. Impilo inzima, izinto asikhaveki, nemiholo ayihambi kahle kumatoho lapho okusebenzeka khona. Akufikeki futhi ngespeed abantu abaningi abafisayo. Nami lokho ngiyakwazi ngami, umuntu uyashishiliza, akuyeke phambili. Nabo umtshalo ongenamoto sebezame kakhulu, bephusha, bezama ukuthinta i-step sokugcina akwezeki. Manje sekubhala i-target ukuthi ubani kuyatholakala ukuthi idlamlenze, ngoba vele kulula ukuthi deleleke uma ubhekisa kuyidlamlenze because i-support ibaningi oyitholayo. I-nation e-red iyakusupporta kakhulu uma udela uphuzana, iyawalike ama-post akho, yenza sure nje ukuthi umsebenzi wakhe uyawuphusha. Kodwa-ke bengingafisi ukuthi mhlawumbe-ke kube ukuthi-ke insizwa leyo umtshalo wenamonto beyibonde-ke inhlamba abantu. Kumele ba-understand indlala ingamanyala. Nami ngiyayazi phela phansi kwezimo ey'nzima, umuntu akanalutho. So ngiyamajina abantu abanjengomtshalo bangenamonto okwawuzama nama-auditions laphana lapho osekusebenza khona uTowazi uPhini Ntuli. Ake bayozama lapha eSoweto, kwafike kwabhimba. Nabo uMC lobu buyaqoza. It's now and then. Shuthi naye khona izinto ezihlangisayo empilweni. Kunzima nayo uyaqhwashalaza, akulungi kahle ngendlela afisa ngayo. Kodwa hayi ukuthi empilweni uyasokola. Kodwa impilo ayifisayo useyayibona umtshalo ukuthi nayi impilo ayifisayo and futhi wafaka unyawo. Akasafuni ukuthi aphume kodwa akusabuyeleki lapha ukuze akhona ukuthi ayekwesinye step. Manje ilokho okunzima. Kodwa ngendlela ahamba ngayo asazi ukuthi uyofika phi. Nanokuthi uyocela phi. Uyowathola ama-likes, awathola ama-comment, athola ukuthi kukhulunywe ngaye kuma-TikTok nakuphi. Kodwa-ke at what cost? Ekudestroyini igama ngabani likaKhuzani. So thina-ke umsebenzi wethu nesayibekela wona singatshelwa ngamuntu ukuthi siwenze ukubatshela abantu ukuthi into enjengalezi so sekufaka imali emasendeni. Manje naye-ke umtshalo ayikho into angayenza ukuthi ayikhulume ngaphandle ukuthi asebenze enze lento ayithunyiwe ukuqeshwa imali emasendeni. Indlala vele ibhokile, nempilo ibuke inzima kakhulu futhi azoba nzima. So izinto ezinjalo zisazoyibona. Uma ethi uyaphakama uKhuzani vese ukhanda bathenga omunye. So asazi uzothenga bezobe bangaki abafowethu. Kubuhlungu kodwa-ke ukuthi bephila kabuhlungu kanje bethunywa njengezinja kuthiwa ayebamba inyamazana. Kodwa phela uzothini madoda? Manje nisebenzele iy'ngane zenu. Angeke iy'ngane y'lambe ukhona ubaba. Nami ngeke ngivume nje. I-opportunity ikhona ukuthi ngingathola imali kalula nje ngokuthi nje ngikhulume nje lawo magama ambalwa. Hayi ngingakwenza nami lokho. Kodwa-ke impilo ayivumi kanjalo and abanye bethu angeke bekwenze lokho. Kodwa ngoba usuke ulambile uzokwenza. What if awuna option ngempela? What if umtshalo akana option? Indlala ila. Uzoyithatha imali. Asithembe ukuthi uyokusebenzela-ke umtshalo ongenamoto. Asazi ukuthi uyosebenza kuze kufike phi. Sibonge.